UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Ongaphambili uDudu waNgomezulu ekhaya kuseMajozini kodwa ngokuhlala ngihlala kwaSikhemelela ngisuka khona njengamanje. UJesu Kristu inkosi. Bazalwane ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wafika empilweni yami wenza umehluko. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngangumuntu nje ngiyintombazane nje endaweni ebukeka njengentombazane enze yonke into embi ongayicabanga. Amen bazalwane. Bengiyintombazane bazalwane engene kulo lonke uhlobo lwedakamizwa ongayicabanga empilweni yakho noke waluzwa nje noma noke walibona ungabona ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Ngithi ngiyakholwa bazalwane, bengikholwa la bengikholwa khona bazalwane. Ngithi ngiyamthanda uJesu, ngithi ngisindisiwe uma ngisho noma phambi kwebandla ngisho ngithi ngisindisiwe, kodwa ngikwenza konke bazalwane. Ngihamba ngiyintombazane ehamba ngolwesihlanu ekhaya iziyobuya ngesonto. Amen bazalwane. Eseze wakhipha izwi umzali wami ongizalayo wathi, mntanami hlangadlula emhlabeni ngakushiya uyilento oyiyona, angazi umoya wami ukuthola nokuphumula. Amen bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ofika itakula impilo yami. Ngiphile esikhathini somusa bazalwane, bengafanelwanga egameni likaJesu. Amen. Ngokuthola ikhaya lezwi, ikhaya lezwi bazalwane layishintsha impilo yami sengathi ayikaze ifane nakuqala. Amen bazalwane. Ngibonga umemu wangifaka ekhaya lezwi, umemu MC uyena wangifaka ekhaya lezwi. Amen bazalwane. Bengiyintombazane egqoka amabhuluku engingenaso ngisho esisodwa isiketi empilweni yami. Jesu Kristu inkosi. Ngingawathandi ngisho amabhuluku amade, ngithanda lamafishane azokhipha ubumina. Amen bazalwane. Kodwa ngathola uJesu wasekhaya lezwi bazalwane. Bengithi uma sengizenza lezi dakamizwa zami sengizwa ukuthi impela sengihayi, bathi ukuba hayi bazalwane, bese ngithi ena ngithi mina bathi wena usomandla, bathi wena umnini mandla wonke, bathi uJesu, bathi wena awuhlulwayo lutho, usomandla. Ngifuna ukukubona ke somandla uyishintsha impilo yami. Bathi wena unamandla, ngithi bathi wena ayikho into engakwehlula empilweni. Ngifuna ukubona phela uyishintshe yami impilo. Ngisho njalo bazalwane, uma sengikwenze konke ngizizwe ngisho njalo ngithi usomandla, usomandla, bathi wenza yonke into, futhi nami uzongishintsha phela. Hey bazalwane, ngangikusho ngidakiwe noma nginjani, kodwa wawenza umusa wangikhombisa ukuthi lusomandla. Amen bazalwane. Wayishintsha impilo yami sengathi ayikaze ifane nakuqala. Amen bazalwane. Kuyimanje angigqoka ibhlukwe, anginalo ngisho elilodwa, ngisho isikhindi ngangakwazi bazalwane ukuhamba mina makuthiwa sihamba soyijabulisa ngigqoke lombhlukwe elide, ngangigqoka ibhlukwe elincane bazalwane. Amen. Elincane bazalwane. Angazi ngangilala nabantu besilisa abangaki ngosuku. Amen bazalwane. Kodwa uJesu wafika empilweni yami wenza umehluko. uJesu bazalwane engamtholanga kulamasonto abenga wahamba, ngoba phela ngwahambile amasonto ngithi ngisindisiwe. Amen bazalwane. Kodwa engamthola ekhaya lezwi, ngadlula ekhaya lezwi, ngaye entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Amen bazalwane. Impilo yami ayisafani naqala, ngihamba ngithethelelwe izono. Uthi lapha encwadini yamaHubo kwangilungela ukuthi ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakhe. Amen bazalwane. Impilo yami ihlushiwe, ihlushwe bazalwane. Emndenini bese ngidelwe wonke umuntu, wonke umuntu. Obhuti mangibabona ngibacashele ekhaya, ngizofika ngesonto ntambama, nakhona ngifika senginyanyonyoba, sengiyongena ekamereni lami sengiyolala, angifuni ukuthi ngize ngibone ngowodwa umuntu. Bengilahlekile bazalwane. uJesu ubemenyezwa kwamanye amasonto, bengena kuthi uJesu, uJesu, kodwa uJesu engamthola ekhaya lezwi bazalwane akafani nabanye. uJesu akafani, yena okwazi ukushintsha impilo yomuntu ofana nami engasafuna umuntu endaweni. Angithi mangidlula kuthiwa inayo ke lowo muntu, eyinayo ke lowo muntu ethatha izingane zethu. Kodwa uJesu engamthola ekhaya lezwi akafani nabanye. uJesu unamandla, wenza konke. uNkulunkulu ophendulayo, uNkulunkulu wezikhathi zonke. Kusemkhulekweni wami njalo ukuthi ngihlale ngasukuye esikhathini sami sokugcina, esikhathini sami somusa, ngibambelele njalo kuye. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.